SONA ipulatifomu yokuqalisa amaphrojekthi izinhlelo zokucindezela abomdabu izakhamuzi. Asikho isakhamuzi saseNingizimu asingathi inkulumo kaMbeki ethi African. Sisiza izakhamuzi. Lutho wasidayisa. Sanibonani mphakathi we-PPMO ecosystem. Ake sabelane nawe ngemiphumela esemqoka evela kulezi zinkulumo ezimbili. Inkulumo kaMbeki yajwayeza futhi yeza emthethweni ukucindezela kwabantu bomdabu emnothweni nasemhlabeni. Inkulumo kaMbeki iphakamisa ukucindezela kwezakhamuzi zabamnyama. Wenza konke okusemandleni akhe ukwenza amaZimbabwean akwazi ukukhipha izakhamuzi ezimbonini. Wakha imithetho nezinqubo ezisungulwe ukwenza ukususwa kwezakhamuzi ngabantu bakwamanye amazwe. Namuhla bomdabu baye basuswa ngamanani kunoma yimuphi umkhakha ongawucabanga. UMongameli Cyril umemezele isimo senhlekelele. Hhayi ngoba efuna ukulungisa i-Eskom kodwa ukulawula ukugeleza kwemali yamathenda emuva kumakhosi akhe amakoloni. Sicela ubuke isiqeshana sethu. Njengomuntu ophethe izwe, wenza lokho okwenziwa uMbeki esikhathini sakhe. Ukubhubhisa amandla ombuso nge-privatization. Khumbula inkohlakalo yengisi uKoleman. Izindiza, Telkom, phecelezi. ISONA isetshenziselwa ukuthengisa nokuthethelela izinto ezibhubhisa izwe nezakhamuzi. Kodwa igcwele ngamazwi e-English anemibala. Amaphrojekthi ngokusobala angakhonzi izwe lomdabu. Ukubiza inkulumo kaMbeki njengesithonjana kufana nokucela amaJuda ukuba abhekise ezinkulumweni zikaHitler ngendlela enhle. Njengokucela amaPalestina ukuba abhekise ezinkulumweni zombuso wamaJuda ngokuthi zinhle ngaphambi nje kokuba bebabhoma. Njengokucela abomdabu abamnyama ukuba babhekise ezinkulumweni zikaBotha njengesithonjana. Lokhu ukuhlanya okuphelele. Izinkulumo zikaMbeki noCyril SONA zikhonza izintshisekelo zakwamanye amazwe. Imininingwane esemqoka ezoqoqwa ngabomdabu womabili amadoda enza ukuvukela umbuso. Kungakhathaliseki ukuthi ukukhipha abantu bakithi noma ngokubhujiswa kwamandla ombuso. Bobabili banecala lokuvukela umbuso okufanele baphendule uma sesibasusa. Treason. Uthandilana. Wabelane nawo wonke amanethiwekhi akho.